Hey bafowethu, angazi noma senizwile yini. Angazi noma senizwile yini ukuthi sebeqalile manje bathi irandi selehlile seliyalimala. Imbangela yalokho ingenxa kwakuqhamuka kwaZuma neqembu lakhe. Ukulimala kwerandi, ukwehla kwerandi ingenxa yokuqhamuka kwaZuma neqembu lakhe. Inkulumo-ke le asebeqhamuka nayo manje, uyabo nje kuyangixaka-ke lokho ngokuzwa nje kancane iphunga likaZuma. Qhamuka nje iphunga likaZuma nje, kuzwa nje kancane nje, hawu sekwehla irandi. Beliyekeleni leli randi ukwehla ngenkathi amabhenki ase-West, cabanga ukuthi amabhenki awu-28 ehlangene namabhenki ala e-South Africa aphethwe abelungu, bekhwabanisa noma belimaza irandi. Akekho umuntu owaboshwa lapho, kwathuleka kwathi tu. Indaba nje zayizolo lezo ukuthi kutholakala ukuthi kunokukhwabanisa okukhona kokulimaza irandi ngenhloso kwalamabhenki lawa ehlangene namabhenki ase-West, ukuthi akaqhubeke umuntu omnyama nokuhlupheka. Alikazi irandi lapho kukhulunywe noma bethuka abantu ukuthi nanti irandi lehla, nanti irandi lilinyazwa. I-load shedding ihambe saze soxoxa ngo-stage 16 ngaphansi kwakhe lo hulumeni we-ANC kaRamaphosa. Akukaze kukhulunywe ngendaba yokulimala kwerandi, yonke leyo nto ithulakela ikhulunywa. Ziningi izinto ehluleka ukuzenza lo hulumeni, akukaze kukhulunywe ngendaba yokulimala kwerandi. Ziningi kabi izinto zenzeka siyibuka, kuningi kabi kwenzeka sikubuka. Bafowethu, into engifuna ukuthi sifunde kuyona yonke into eyenzakalayo, i-ANC bafowethu angeke ize ivume nje kalula ukudedela amandla kwelinye iqembu. Singasakhulumi nje nge-MK, singasakhulumi ngoNxamalala, angeke i-ANC izivume noma ngabe yikephi noma ngabe yiliphi izwe. Angeke i-ANC izivume ukudedela amandla, idedelele elinye iqembu kalula, izolwa. Uyabo nje into yokuqala bafowethu abazoyenza nje ukuthi yonke imizamo enziwa ilento i-MK noNxamalala ukuthi ekhampeyini eyiveze bazocindezela ngayo yonke indlela, ngoba niyazi nani bafowethu ukuthi abantu be-ANC ibona abasey'khungweni zikahulumeni, bona isikhathi esiningi abasey'ndaweni zo-communication kanjani nabo-SABC nakwi-social media. Bazokusebenzisa konke lokho bafowethu, bazokusebenzisa konke okusemandleni wabo, kangangoba bengifisa ukuthi sibaqaphelisise kahle, sibabukisise kahle, ngoba kukhona la bazokwenza khona iphutha. Uma sesiphenya silandelela kukhona, yabo nje nibuke kahle mase kuyovotwa, likhona iphutha abazolenza bezama ukucindezela i-MK kanti sebephula umthetho. Nibabukisise kahle, bazokwenza konke okusemandleni bafowethu ukuthi bengalinge, ikakhulukazi benikeze i-MK amandla noma benikeze uNxamalala. Bonke laba bantu abalapha bathukile ngoba imisebenzi yabo isengcupheni, amabhizinisi wabo asengcupheni, iningi labo njengoba bekwi-corruption. Uma behla lapha ey'khundleni abakizo kufanele vele beye emajele. Malema siyabalandela bonke, DA siyabalandela bonke, sihlangene ne-DA ne-EFF siyabalandela bonke, sifuna ukuthi bonke bahambe beyejele. Bahlezi ngamaboni lapha nabaqhwakele ngoba benzelwe ukuthi la mahlazo, la mafraud wabo abawenzayo, lokukhwabanisa kwabo abakwenzayo kuvikeleke, kungaveli. Ingakho beqhwakela iy'tulo lapha, bengafuni ukwehla, bengafuni ukusuka, ngoba bayazi ukuthi uma behla bashona phansi kuphelile ngabo, abasoze futhi baphinde babuyele emandleni. Bafowethu, ngiyaninxusa, ngiyanicela, phumani ngobuningi benu, enzani konke okusemandleni, postani, sebenzisani i-social media, sebenzisani bafowethu konke, posta noma ngabe ku-WhatsApp wakho, posta ku-Facebook, yonke into bafowethu, postani, khuluma nomuntu
umuntu oseduze nawe niqhuqhuzelane ngoba ilona thuba lokugcina leli, iyona chance yokugcina lena bafowethu, ayikho enye i-chance eniyophinde niyithole, ayikho enye i-chance enizophinde niyithole. Hambani niyovotela i-MK, nikhiphe labantu lapha. Ekufanele baye emajele, bahambe baye emajele boboshwa. Uma kuwukuthi wena uyelinye iqembu noma uyi-ANC, awukusiphi ithuba nje u5 years, uphe nje i-MK u5 years, khona uzobona amahlazo azovela ngaleli qembu lakho olithandayo, khona uzobona i-fraud, khona uzobona ubukhwabanisa okukhona lapha ngaphakathi eqembini lakho lelo olithandayo. Siphe nje 5 years, phana nje i-MK 5 years, khona uzobona makupeqululwa amahlazo azovela laphana. Izinto ezimbi nezingalungile ezenziwa yilabantu abaphethe laphana ka-ANC. Bafowethu ngiyanicela kunigqugquzele konke enikubonayo kwenzeka, njengoba nibonile nje nase-Orlando bevala inetwork ukuthi singakwazi ukuthi ivezwe lento live umhlaba wonke. Bakuvala lokho ukuthi ayingalingi ivezwe le rally, ayingalingi ivezwe lento le manifesto le ekuhlangenwe ngayo laphana nge-MK. Benza konke okusemandleni bafowethu, ngikutshela ukuthi kuyimanje labantu abalali, sesikutholile ukuthi abalali ubusuku nemini, bathreatenisha amakhampani ekufuze kube yiwo alekelela i-MK ukuthi ikwazi ukuvela kubantu, ikwazi ukumakhetha into yayo. Benza konke okusemandleni bafowethu, even to the lowest level. Kuyimanje lo baba lo kade ekhuluma lapha ku-radio eqinisekisa ukuthi yena uyabuyela esihlalweni esithanda noma singathandi. Ngiyazi ukuthi vele sebehlelile namaqembu athile noma neqembu elithile okusazosithusa kakhulu. Phumani ngobuningi benu, ningalindeli ukuthi kube nelinye iqembu ekufuze kube yilo esihlangana nalo ukuze sithathe bafowethu i-2/3. Phumani bafowethu ngobuningi benu, nambe niyovotela i-MK bafowethu, sibuye isizwe lethu. Angazi mina ukuthi yini enijabulisayo kule impilo lezi eniyiphilayo njengamanje. Awukho umehluko, sekuphele 30 years, awukho umehluko obonayo empilweni yakho. Ngikhuluma nalowo muntu-ke njengamanje ongawuboni umehluko empilweni yakhe. Akukho futhi akuthembisayo lo muntu lo, ngisho umbone ehamba exoxa nabantu, ingane encane imtshene ukuthi ayibhalisile, igcina ingakwazile ukuthi ibhalise e-university, manje ayikwazi ukuqhubeka ifunde. Wayesethi no, iphutha lakhe lelo ukuthi awubhalisile. So sekuzokulungela ngomunye unyaka, uzama ukuthi ngonyaka olandelayo uhambe uyobhalisa. Yini emehlulayo esefikile ingane ikhuluma naye imtshene ukuthi angibhalisile kodwa ngiyafuna ukuya esikolweni, ethi cha hambe uyobhaliswa sewuzobona ngonyaka ozayo. Into enjani leyo? Awukho nje umzamo yena akawenzayo, akukho umzamo nje yena akawenzayo. Sike samuzwa nje ekhuluma la nomuntu live enza umzamo ukuthi ngoba usufikile wakhuluma nami kube ukuthi loya muntu mfowethu uwumlungu la ekhanda. Asikwazi ukuphathwa umlungu bafowethu, asikwazi ukuphathwa umlungu. Loya muntu uwumlungu la ekhanda. Yabo nje abantu bakwi-corporate world bazokutshena ukuthi uma ukhuluma nomlungu kuba njani. It's exactly i-conversation efana nekaRamaphosa. Uma ubona abantu bekhuluma noRamaphosa, that's the response oyitholayo. I-corporate world, ngitshela i-corporate world mina ukuthi that's a typical white person uRamaphosa bafutha. Asikwazi ukuphathwa umuntu onjani, akanendaba nomuntu loya muntu. Umbona ngisho la ebusweni ukuthi loya muntu akanendaba nomuntu, akanendaba. Bafowethu, labantu bazozama konke okusemandleni, ngicela niphume ngobuningi benu, siyanicela. MK bafowethu, votelani MK. Ningayivumi bafowethu lento, ikakhulukazi intsha, ningayivumi bafowethu lento ukuphathwa kanjena, nishayelwe abantu umthetho ezweni lenu. Isikhathi sethu manje, abehle laba bantu laphana manje. Sesiside kabi lesikhathi beqhwakele laphana. Umuzwa ngisho ekhuluma umuntu wakhona ukuthi unalokho nje ukuthi uye ngeke umenze lutho futhi wena. Bafowethu musana ukudlala abantu, musana ukudlala abantu, ukudlala abantu lento eniyivumelayo. Ukudlala abantu live 99. Babhizi manje, bayehla bayanyuka baningenela eindaweni enihlala kizo, bangisho nasemakhaya. Votani khona uzobona ukuthi uyophinda ubabone yini. Jabuliswa ukudla, ukhokhele lokho okuncane ukuthi hambe uyovota udayisa izwe lakho. Kuyimanje awunalutho, ngikhuluma ngomuntu ona 35 kuya phezulu, awunalutho kuyimanje. Uthembeni izingane zakho yini ozoyishiyela yona? Awusayishiyeli-ke ukuthi mayifika kuleli zwe zifike zithole isystem e-right eyivunayo izingane zakho. Kunalokho ufuna ukuyishiya zingenalutho.
awunamali ebhenki uphinde uyishiye kulo mthetho lo obonayo nawe ukuthi awuhambiselani nomuntu omnyama. Yini-ke ungashiyiki umthetho nje ingane yakhe ezofikela kuwona uyivune ikwazi ukuba into engcono kunaleyo oyiyona wena namhlanje. Ungasenzeli-ke wena. Bafowethu, ngiyanicela uma kuwukuthi uyesaba ukutshengisa abantu noma abangane noma abomndeni ukuthi wena ufuna ukuvotela i-MK, kulungile, yiba i-ANC ufake isikibha sakho esiyelo. Kodwa uma ungena kubhalothi ngicela ufake i-MK. Uma ungena kwibhalothi fake i-MK, akekho umuntu onelungelo lokwazi ukuthi wena uvotele bani. Imfihlo yakho leyo. Ngicela nabantu abadala musani ukwesaba, banganisabisi. Akukho kuzoshintsha. Ngisho kungena elinye iqembu kunalokho kuzoba ngconywana kakhulu. Akukho kuzoshintsha. Imali eniholayo, zonke imali enitholayo, kunalokho uNxamalala uzoyikhuphula. Kunalokho uNxamalala uthi votelani, uthi kunalokho uma nihola holelani ngasekhaya. Hayi lento ukuthi nihambe niyobamba olayo nekuseni ey'ntatha kuse emadolobheni. Uthi imali yena uzoyiletha kini enikhuphulele. Musani ukwesaba, akukho kuyoshintsha. Akukho nje okoshintsha. Kulungile isigqoko isikibha sakho seqembu lakho, kodwa uma ungena laphana ekhoneni lakho faka phela u-X lapha kuNxamalala, faka ekhandeni likaNxamalala u-X. Votela iqembu, thanda iqembu lakho, wehle wenyuka nalo nahamba amarali nimjabulele naye lo ekhala elikhulu mayefika, kulungile. Kodwa uma ungena lapha ekhoneni faka u-X lapha kuNxamalala, usula umlomo uphume uthi viva ANC viva, kulungile. Thina siyazi kodwa ukuthi wena enhlizweni yakho ekujuleni kwakho uthanda i-MK, uthanda uNxamalala. Bafowethu, asingamcekeli phansi lo muntu esephume kanje wayiphonsa. Wazondwa abantu akhule nabo, wazondwa abantu aphile nabo cishe impilo yakhe yonke. Half nje, angathi half, ngathi 70% of his life ephila nabo labantu abayizitha kuyena. Wakhetha ukubajikela ngoba efuna ukulwela nina. Wakhetha ukubajikela wathi lento eniyenza iyabheda ngoba elwela nina. Namhlanje nina nifuna ukumlahla, nifuna ukumjikela ekugcineni. Lo muntu eseyiphonse kanje. Bafowethu, phumani ngobuningi benu sifezekise bafowethu lento le uNxamalala afisa ukusenzela yona. Angajikeli bonke abantu akhule nabo ngalendlela kanti nathi ekugcineni somlahla. Phumani ngobuningi benu bafowethu nihambe niyovotela i-MK. Udokotela uLosifa lo okhulumayo anelwa kaMthembu, ngikhona eGoli Protea Glen, ngikhona naseMgababa eThekwini. Asesabi futhi asixolisi. Sisazophuma bafowethu siyovota siyokhankasa. MK phambili.